Bekunomcimbi laphana eThekwini e-ICC ngey'teti zika-Agasti 2025. Umcimbi ubizwa ngokuthi iPhinifa on Flick. Yibo abaculi laba ababebiziwe ukuthi ena bezoba ingxenye yawo. Kodwa-ke sithe uma sibheka online ukuthi kuhambe kanjani, kube nama-report nje ambalwa anjengale ekaNtusenhle Vuyiswa lapho ethi if bekuwumcimbi ama-complaints wafaka kubani, uma ngingathola umphathi wale event yayizolo iPhinifa on Flick ngingajabula. Ngicela umphathi wayo guys, ngidinga ukufaka esami isikhalazo. I can't spend more than 2,000 for into angizitshela ukuthi ngiyojabula kuyona, kodwa ngithole ama-disappointment amaningi. Kungamina kuphela, angikahili ngokwenzeke izolo eshonini ngey'teti zika-Agasti. Enye i-comment laphana i-post kaNoxolo Khumalo ithi ayibo, angiyazi-ke lento. Paying 1,500 for e-VVIP ticket only to be mixed with general people. Phinifa on Flick. Amanye ama-comment lawo or ama-post ambalwa amaningi kwakhona. Okusho ukuthi-ke kule event ngoba isuke yaqondana kabi nePhucuzeko Maskandi Festival, njengoba besazi ukuthi ngey'teti bekunomcimbi omkhulukazi i-World Cup yomaskandi lapho obekuphefoma khona amaciko amaningi kamaskandi. So asazi-ke noma abantu abaningi bashayiseke lapho yena ukuthi imicimbi bese iba kanje because iqala early impucuzeko. Enye zama-screen grab lawa iphepha leli isolezwe ngilithole laphana ku-TikTok selinama-emoji kanje, kodwa-ke belibeke ukuthi kugqoze izethameli kwephinifa. Uma ufunda laphana ukuthi kugqoze izethameli emcimbini okuvala unyaka obizwa ngePhinifa on Flick obuseNkosi Albert Luthuli International Convention Centre eThekwini ngoMgqibelo. Lo mcimbi bekumele uqale ngokuba nenkundla evulelekile yokucathulisana kwabesifazane, bese kulandela umbukiso wemfashini yamaphinifa ngaphambi kokuthi kube nedili lomculo. Ngesho inkundla yokuvulelana izifuba kwabesifazane ebizoba nezikhulumi eziqavile igcine ingenzekanga, njengoba nesikhathi obekumele umcimbi uqale ngaso ugcine ungaqalanga ngaso. Umculi uMahu obengomunye wabaculi abebezojabulisa abantu kuwona ugcine efike wathatha izithombe nabanye babekhona, kodwa kwaphoqa ukuba ahambe engaculanga ngenxa yokuthi umcimbi bungakaqali nomsebenzi wokulungisa kwesiteji bungakaphothulwa. Lo mcimbi ubuhanjelwe nabesifazane abebegqoke amaphinifa, kodwa isibalo sabo besingenele ukugcwalisa ihholo lase-ICC. Ukugqoza kwezethameli kulo mcimbi kugcine kuphoqa ukuthi kushawe indiva ukuhlukaniswa kwabantu ngokwezigaba zamathikithi abebewathengile. Umphathi wohlelo ugcine enxusa abantu ukuba basondele njengoba begcine sebegamanxela lapho kuhleli khona izicukuthwane, nakuba amathikithi abebewathengile ebengababeki kuleyo ndawo. Ukushoda kwezethameli akubenzanga abebenandisa ukuthi or ukuba behlise izinga, njengoba abaculi bekwazile ukujabulisa abantu beshaya into ecokema. Kulabo baculi kubalwa kubo uMthandeni SK, amaQobe Twins noMjolosi ongene esiteji namagidangoma akhe bedlubhe amaphinifa. Izethameli zikuthokozele ukubona abaculi beshaya into yamehlo esiteji. Abanye abajabule abantu kubalwa uDJ Happy Girl, DJ Sjerere, DJ Sindo osesithombeni, Imalini, DJ Socks, Dladla Mshunqisi. UNokuthula Shiba ongumhleli womcimbi uvumile ukuthi zibe khona izingqinamba kulo mcimbi, kodwa ubonga ukweseka akutholile kulabo abakwazile ukuphumelela emcimbini wakhe. Uthe uzizwa ethobekile
ukuthi kancane kancane iphupho lakhe liyafezeka, futhi bayafunda ngalo mcimbi ukuthi ngokuzayo bazokwenza kangcono ukukhuphula izinga lomcimbi. Akukuningi vele ukubashayela, kungenzeka ukuthi i-timing kusuke kwaqondana kabi nalo mcimbi lo wempucuzeko, kodwa-ke angazi-ke noma-ke kudalwa yilokho yini, kodwa-ke bekunomcimbi omkhulu impucuzeko Maskandi Festival. Enye-ke leyo yezinto-ke okwenza ukuthi kungabanga lula ukuthi-ke kugcine umcimbi uhanjelwe abantu abaningi, kodwa-ke ngokuzayo bazohlela kahle abanikazi or abahleli be-Pinafore on Fliek. Uzohamba kahle umcimbi, uzophumelela. Siyathanda ukubona imicimbi especially endlu emnyama iphumelela iba right, kungesekhona-ke ukuthi mhlawumbe khona into errong eyenzakalile. It's a learning experience. Ngokuzayo kuzobe sekuhamba kahle, nisa kahle kodwa ngokuzayo sesonibikela olunye udaba. Ngiyabonga.